أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى fad'uuhu biha. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Futhi u-Allah unamagama akhe amahle. Khuluma nomdali wakho usebenzisa lawo magama layo. Mbize u-Allah subhanahu wa ta'ala ngalawo magama. Mthophe umdali wakho ngalawo magama. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allah uyasitshela ukuthi uyena unamagama amahle awathandayo afuna ukuthi simbize ngawo. Wena ongakholwa umdali wakho umbiza ngamaphi amagama? Subhanallah. Uyamthuka umdali wena ongakholwa egameni lokuthi wena uyakhonza, egameni lokuthi uyathandaza. Umdali usitshelile ukuthi yena ufuna ukuthi simbize kanjani. And masimbiza uthini? Ud'uni astajib lakum, ngibizeni, khulumani nami, ngiceleni, ngizoniphendula. Subhanallah. Allahu akbar. Lalela-ke. According to the hadith of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi tis'ata wa tis'ina isma. U-Allah subhanahu wa ta'ala unamagama awu-99. 99 attributive names of Allah subhanahu wa ta'ala. Al-asma'ul husna. Subhanallah. Kodwa ke Subhanallah. Whoever preserves these handsome names in his memory will enter paradise. Subhanallah. Umuntu emqondweni wakhe lamagama la ka-Allah subhanahu wa ta'ala ahlala ehleli owamemorizayo owazi ngekhanda subhanallah that person will enter paradise. This is through the mouth of Muhammad sallallahu alayhi wasallam. This means not only preserving them to your memory, but you should try to understand the significance of these names. Ukubaluleka kwalamagama. Call Allah by these names. Khuluma nomdalo wakho usebenzisa lamagama lawo. Igama lakhe uAllah, igama lakhe uAllah. Ingakho siqala ngokuthi huwa Allah. He is Allah. Subhanallah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Subhanallah. So ngizokunikeza nje amanye amagama akhe uAllah athi eh simbize ngawo masifuna ukukhuluma naye. Allahu Akbar. Ar-Rahman. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Oh, elokuqala is Rabb. Rabb. Your sustainer, umondli wakho. U-Allah uthi mbize ngalelo gama lelo. Alhamdulillahi Rabb. Udumo lonke lumfanele u-Allah Rabb. Umondli al-alamin wayo yonke into. Yonke into ayidalile yondliwa wuye. Allah uthi mbize ngalelo gama lelo. Allahu Akbar. Ar-Rahman onomusa. Subhanallah. Onomusa. Yonke into oyiyo namhlanje kungenxa yomusa ka-Allah. Umkhonza ungamkhonzi, kodwa yonke into oyiyo namhlanje kungenxa yomusa ku-Allah. Leli langa leli likhanyisele kumanje elenza ukuthi ukhona ukuvuka uye emsebenzini. Njengoba ukhonile ukudrayiva, ugibela amatekisi, ugibela ibhasi, ugibela isitimela, uyofika emsebenzini. Usuzoshayisa manje ubuyele ekhaya uye emndenini wakho. Lo mndeni oya kuwo, lo nkosikazi, lo myeni, labantwana, lo mama, lo baba oya kuye, konke lokho kungomusa ka-Allah. Ukuvikeleka kwakho emgulukudwini, ey'nswelaboyeni, ezigebengwini, ukuthi ufike ekhaya uphephile, ukuvikeleka kwakho ukuthi uma ulele ungagqekezelwa, abanye begqekezelwa, konke lokho kungomusa ka-Allah. Ukuvula amehlo ubone, ukuzwa ngezindlebe, uhogela ngamakhala, ukukhuluma ngomlomo, ukuba ney'ndebe zomlomo, ukuba nolimi, ukuba namazinyo, ukuba nezandla ney'nyawo ey'sebenzayo, ukhona ukuyihambela. Konke lokho kungomusa ka-Allah. Ar-Rahim, isihawu. Allahu Akbar. My brother, my sister, uyimuslim namhlanje wena ngenxa yokuhawukelwa u-Allah subhanahu wa ta'ala. Always be thankful to Allah ukuthi wena ungaphansi kwesihawu sika-Allah subhanahu wa ta'ala. U-Allah uhawukele nawe wakunikeza hidayat, wakugayida wena waba yini? Waba yimuslim. Al-Malik, the king, u-Allah uyinkosi yamakhosi. Phezu kwawo wonke amakhosi ayikho inkosi engaphezu ka-Allah subhanahu wa ta'ala, kodwa u-Allah wengamele wonke amakhosi. Al-Qudus, the holy, u-Allah subhanahu wa ta'ala ungcwele, free from all blemishes. Subhanallah, Allah ta'ala kanawo amaphutha. Allah ungcwele, uphelele. Subhanallah. Assalam, the source of peace, the giver of peace, okuwuye oletha ukuthula. Njengoba kunokuthula nje kanje empilweni yakho, kuwukuthula okulethwa u-Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Al-Mu'min, the giver of faith. Uyimuslim namhlanje wena ngenxa yaleli gama lika-Allah subhanahu wa ta'ala. Uyena okwenza ukuthi wena ube ukholwa, ikholwa. Uyena okunikeza ukholo lweqiniso. Subhanallah. Al-Muhaymin, the preserver. Allahu Akbar. Uyena osipreservayo, uyena osivikelayo, uyena osibekele konke lokhu asithembisa kona ngelanga lokwahlulelwa in Jannatul Firdaus. Uyena osibekele zonke lezo zinto lezo. U-Allah Ta'ala angenzeka angakuniki something kanti uyipreservile, ukubekele yona ukuthi ngelinye ilanga leyo nto leyo uyothi ungasanakanga u-Allah akujabulise ngayo. Subhanallah. Al-Aziz, the most high, the eminent, ophakeme kakhulu. Subhanallah. Al-Jabbar, the compeller, okuwuye owenza yonke into, owenza zonke izinto ukuthi zenzeke. U-Allah uthi asimbize ngalamagama akhe. Subhanallah. Al-Mutakabbir, subhanallah, ophakeme kakhulu. Allahu Akbar. Owengamele yonke into, o-owner yonke into, yonke into ingeyakhe. Allahu Akbar. Uyena yedwa onelungelo lalesiqu lesi. Kodwa bayingaka abantu abane-pride namhlanje, abazenza sengathi banothi into abangenayo. Yonke into abane-pride ngayo yika-Allah, kodwa bona bazenza ngathi manje lento lesekweyiyabo, babhekela abanye abantu phansi, bayazazisa nje, bazibona nje sengathi bona banayo yonke into, into abanatwa, abanalutho, yonke into ingeka-Allah. Subhanallah. Al-Khaliq, umdali, uyena yedwa odalile yonke into, iyindalo kusukela emazulwini ayisikhombisa ukuyofika emhlabeni, ukuyofika emanzini ngaphansi komhlaba eyisikhombisa. Yonke into idalwe uye. Subhanallah. Al-Bari, umenzi, uyena owenzile yonke into, yenziwe uyena. Subhanallah. Al-Musawwir, the fashioner, umbumbi. You know, the fashioner, umbumbi, uyena okwenza ukuthi ube umuntu njengoba wena uzibona uwumuntu. Uyena owenza indlovu njengoba uyibona indlovu. Uyena owenza ilokuzana ikamela njengoba ulibona kuyikamela linamagubulundu la emhlane. Uyena owenza iy'ntaba njengoba uyibona nje iy'ntaba zinje. Uyena owenza ulwandle njengoba ulibona ulwandle lunje. Uyena odala ilanga, uyena odala iy'nkanyezi, uyena odala iy'nambuzane njengoba ulibona iphela linje, njengoba uyibona intuthwane inje, njengoba uyibona impukane inje. Konke kudalwe wuye, izindlela, izihlahla, izimbali. Izitshalo, izithelo, yonke into ngisho ngembala yayo, ngisho nokukhuluma iy'limi lezi esiyikhulumayo. Allah subhanahu wa ta'ala uyena owenze yonke into. Subhanallah. Sengathi umntwana angasivula amehlo, asivule ingqondo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.